Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwi la eThonga ngomhla ka-15 August. Hhayi-ke guys, uSanele bekade eyindaba emlonyweni esigodini sase-Ezulwini njengoba nje ekwazi ukuthi ayise phela ugadla le ejele. Hhayi impela ngisho nabantu bebekade bemfuna ama-autograph, angiphathi-ke iy'thombe bebekade bemshutha ngapha nangapha, umuntu nomuntu ufuna ukushaya i-selfie naye. Impela kumndeni wakhe nawo ubukade ujabulile phela ngenxa yokuthi ngisho nale heart attack ibikade ithi yamhlasela izolo imane yaba ngcono. Ubongile-ke uSanele, ebonga phela unkosikazi kaNjinji ngokuthi amshisele impepho, kodwa uMakhumalo belokhu eshilo ukuthi wena udinga isibhedlela. Wathi cha, lento bekuyinto nje yabantu abadala impepho ingisizile, hhayi kwakuhle kanjeya. Hambile-ke waya emsebenzini uSanele eyotshela phela abasebenzi bakhe ukuthi sengingase impela manje bathi ukusebenza ngokukhulu ukukhululeka ngoba ugadla akasabonwa. Ushilo wathi thina la koMagwaza Construction into enobukhonyovu phakathi asisoze sahambisana nayo. Ngiyanitshela-ke ukuthi manje-ke asophinde kube khona umuntu ofikayo la ethi asimnikeze ithenda noma uzosifumbathisa izimali ezingahlangene nazo. Hhayi impela-ke babonakala bejabulile nabasebenzi ukuzwa ukuthi umphathi wabo uqinile, u-strong, uyindoda. Hhayi-ke guys, uthe kusamnandi kusakuhle kusanjeya, hhayi bo, nayimoto unyanyavu lafike lapaka laphaya e-construction yalapha eMagwaza. Kwehla bani? Ugadla. Hhayi uNjinji uyena nje umane washaya uvalo kuqala ngoba ubesemnyango. Hhayi impela-ke wamemeza wathi ufunani wena la? NoSanele wabona ukuthi hhayi khona into eyenzakala emnyango waphuma. Uthe mephuma hhayi bo nangu ugadla, wamane wathi ugadla, hello, ngabe ungikhumbulile? Kwangathi awujabulile nje ukungibona. Hhayi wamane wathi uSanele ufunani wena la? Wathi hhayi ngizolanda nje ngokwami. Wathi fuseki la wena, hamba la. Wathi hhayi bo, uphume kanjani vele ejele? Wathi hhayi babonile ukuthi leli cala alikho nje, bamane bathi-ke bazonginika ibheyili ngakhokha ngaphuma. Athi hho, hhayi mekunjalo-ke ngifuna wazi ukuthi hhayi isukile mfana ngoba nami-ke angeke ngivume wenze umathanda la eMagwaza Construction. Ugadla wa-relax-a guys, wathi hhayi-ke mekusho wena mfaka Njinji kulungile impela isisukile. Wabeshaya ikhwela kungena emotweni wayishaya yazulwa. Hhayi-ke guys, bengitshela ukuthi-ke usayidlalela nje ugadla kanti hhayi akadlali ney'ngane ugadla. Ufikile-ke omunye ubhuti nje amthumile egqoke u-copperhead, ufika laphaya wangena kahle e-ofisini likaSanele ukuthi naye besengasakhiyi ingane ngoba phela uyazi unesitha esiqavile namangazo. Wafika ubhuti watatela iy'nhlamvu ey'ntathu esifubeni sakhe uSanele, wayelala wabheka phezulu ubhuti. Manje njengomfabo impela uBanele, angazi noma uzosinda yini yena noma impela laphaya koMagwaza sebezokhala isililo manje sewele lesibili seliphangalala nayo njengomfowabo. Okusho khona-ke guys ukuthi njengoba nje uSanele ake wabona isikibha sakhe singathi sinegazi kodwa ebengalimele, nangesikhathi-ke elibelokhu eshaywa ama-heart attack bekade enikezwa iy'mpawu, ama-signs, shuthi abantu bakubo-ke noma mhlampe uBanele ukuthi aqaphele ngoba kuney'nhlamvu impela ezimlindele ey'funa ukumshaya esifubeni njengoba nje manje esedululekile. Asithembe-ke ukuthi uzophila bakithi. Hawu, ngiyazisa ngoMakhumalo guys. Akupheli-ke lapho, uZama-ke uhleli noPhinda le ekudeni, akakwazi ngisho ukupheka untombomo, hlula ngisho ukuqoba u-anyanisi. UPhinda uyena u-Mr Chef walaphaya emzini wabo. Ushilo-ke uPhinda ukuthi yabona-ke manje Zama, yimina nawe, akekho omunye umuntu manje ngaphandle kwethu sobabili. Ngampela noZama wavuma. Kusho kona ukuthi uZama uncamela kona ukuthi ahlale noPhinda, uncamela kahle kahle ukuthi athandane noPhinda kunokuthi ayogana leliya humusha elogadla. Guys, okubuhlungu-ke ukuthi-ke uNtanzi ngapha usongela uMam Faith, uyasho ukuthi yabona kukhona isibhamu phakathi kwakho noPhinda. Inhlamvu izoqala ibhampe kuwena mande idlulela kwindodana yakho. Wena nje thandazela ukuthi-ke indodana yakho ibuye la ilethe indodakazi yami, ngoba kungenjalo
hhayi nizowukhomba umuzwa notshwala. Hhayi-ke guys, ufonile-ke ngampela-ke uphinda washo-ke umam'Faith ukuthi kahle kahle umfana onjani wena ukhetha intombazane kunami ngunyoko ngakuzala ngakuthwala 9 months. Usukhetha ukuthi ubaleke noZama, ubucathi uma ubaleka noZama mina kuzosala kube njani la kumina? Uyasho-ke uphinde ukuthi nawe mabaleka mina ingabe imisebenzi usungayitholi usebenzele abanye abantu aba-right, uphume kulelo bhubesi lelo lontanzi. Uthi kanjani phinda? Yabona-ke wena-ke thandazela ukuthi mase bengibulele bakunikeze isidumbu sami ukuze-ke ukwazi ukusingcwaba mfana wami. Wayesola kanjalo-ke uphinde sebona ukuthi ubhatshazile ngampela guys ngokuthi abaleke noZama, ashiye uma wakhe ngemumva, emshiya namabhubesi azofuna ukuthi amsoconge aqede ngaye athi nya. Guys, aphela lapho-ke amazwi la ithonga anamhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time.